abaculi bakaMaskandi one-voice ejule kakhulu, ekwazi ukuthi ikhiphe iy'ngoma ngendlela ehlukile. uMenzi-ke igama lakhe uMenzi Mabizela, wazalelwa e-Ladysmith, KwaZulu-Natal. Udume kakhulu nge-hit yakhe ethi Ngeke Ungiphathe. Iyona-ke i-hit eyamfaka kakhulu leyo kubantu, kanti akagcinanga lapho. Emva kwalokho kulandele nje ama-hit kuphela, kanti ungumculi othandwa kakhulu kuMaskandi kulabaculi abasafika. Ku-YouTube wakhe unabantu abangaphezu kuka-78,000 aba-subscribe-e kuwona. Kuningi-ke aseka-achieve-ile emculweni naseze kuthola. Uma kade ungamazi-ke uMenzi, manje usuyamazi. Leli minute elilodwa, ayiphinde ibonane kusasa.